Thola mangaka we kwenzekenike bathi ngenile nenyanga iphelile sesishoda ngawe kuphela ukuze sibe sathi we yenini we nabafazi abawu-20 bona babhukelele bathe asiyindawo lokho sikhulumile awenza iplani phela ukuthi uphunyuke umuntu ophethisa kumbali thina sokuhlaba soze sibuye ngakusasa ngizobe ngihamba nombale isembu ngishiye ekhaya thina sokuhlaba soze sibuye ngakusasa ngizobe ngihamba nombale isembu ngishiye ekhaya soze sibuye ngakusasa ngizobe ngihamba nombale isithembu ngishiye ekhaya athi ngifika mina wangibuza ukuthi ngibuzani angibuzani wathi uzohlala nami kuze kushona amalanga sobe sesiyahamba thina siyolana mina ngibuke khona lana ngibuke khona siyayithola abanye bazoyibona wathi uzohlala nami kuze kushona amalanga sobe sesiyahamba siyalana mina ngibuke khona thina sokuhlaba soze sibuye ngakusasa ngizobe ngihamba nombale isembu ngishiye ekhaya thina sokuhlaba soze sibuye ngakusasa ngizobe ngihamba nombale isembu ngishiye ekhaya